Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini. Bafowethu, masitshela abantu ukuthi iIslam inkolo yeqiniso. Siyakufakazela lokho manje. iIslam ifundisa abantu ukuziphatha. Ifundisa omama ukuthi kumele baziphathe kanjani, amantombazane kumele aziphathe kanjani, obaba kumele baziphathe kanjani. Manje ngikhuluma ngomama, ake nilalele kahle nizwe ukuthi ithini iBhayibheli ngalokho thina sikutshela abantu kuIslam. Lithini iBhayibheli ngalokho? Lalelake. Ngivula incwadi kaTimotheo wokuqala isahluko sesibili ivesi u9. Ithi maqondana nabesifazane ebandleni, nanti bafowethu, livule nawe lakho uyifundele ingane zakwethu. Asilwi nabantu, silwa nemimoya nje kaSathane edukisa abantu ingane zakwethu. Siveza amaqiniso nje siwabeka obala njengoba enjalo. Bese kuphuma kumuntu ukuthi wenzani ngalawo maqiniso layo. Verse 9. Chapter 2 Timotheo wokuqala chapter 2 verse 9. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiwe nangegolide nangamapherele nangezambatho ezinemali eningi, kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu, bahlobe ngemisebenzi emihle. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke, kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Awuzwe nje mfowethu. Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Nilalele bosisi, nilalele bomama. Ninenishumayela kakhulu einkonzweni bomama nabosisi, ngikhuluma nani. Bakoti bomama baganile, nilalele. Umdala uthi akanivumeli nifundise. Kodwa nokuba abuse phezulu kwendoda, angimvumeli owesifazane afundise nokuba abuse phezulu kwendoda, kodwa makazithulele ngokuba uAdamu wabunjwa kuqala emva kwalokho kuEva. Nezwa bafowethu. Bese uyangaleke encwadini yesambulo uzwe kumuntu wesifazane oshumayelayo inkinga yakhe yini inkinga yakhe. Lalela. Isambulo sesibili ivesi 20. Kepha nginaloku ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezabeli, yeyizinhlamba uNkulunkulu akubiza ngayo, uJezabeli ozisho ukuthi ungumprofetikazi, afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle ukuhlatshelwe izithombe. Ngane zakwethu, iyeke embatha kuzoze kuthiwa uthe cha akusiyimi iBhayibheli nanti ingane zakwethu, akumina. Omama ke ngiyazi bazongithuka nosisi nabakoti. Kulungile bafowethu, kulungile. Ngizele lokho vele ukuthi ningithuke lamaqiniso. Ngiyabonga kakhulu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.